Yes, Babe. Yes, I'm sorry. I had to take a call. Ngasakhona iqedela ukuthi umsebenzi wami ufika emaphethelweni. Yes, hayi sekunjena ke manje. Umlimi lomkhulu ke lona walavumisa. Ulima nemlimo wase Witbank. Kodwa comments. Commented much. You are reserving your comments? Definitely, yes. Till further notice? Till further notice. Okay, I see. I sesiqedile. Step going forward. Kuyabonakala ukuthi umlimi nomkhulu wentanjani asidlali lapha. Angifuni nje kufamini ngingakawusebenzisi lo mhlabathi. Funa ukuthi ngifa usho wona ukuthi hawo ubodlala ngami kodwa ke sithi akufihla la ngaphansi kwethu. Amen.